uNkulunkulu akakulonde impilo kumele phasi winning sinako ukuthi masithola ithuba siwachaza amaphupho ku-YouTube. Abanye bayafona-ke iy'nkumbi zabantu, cabanga sesikhulumela abantu aba-more than 1,000 since saqala ukuchaza amaphupho, bebuza amaphupho ahlukahlukene. Abanye bayabuya nsuku zonke bezobuza and bonke basizakala. Inamba-ke senza ngoba senza kusonani ka-5 from Monday to Friday kuphela. Uma kuhle emehlweni akho usizakala kuyi-channel ungakwenza okuhle, ungakwenza okufanele. Sibheka la sinyile mazibuko ngiyabingelela phasi ngicela ukubuza ukuba umuntu ekupha ubhanana nama-apula usemsebenzini. She was given fruits in the simplest terms, ngathi-ke bebemupha iy'thelo ngoba ubhanana ama-apula ziy'thelo, so ama-fruits. She was being given fruits. Ukupha unikezwe iy'thelo kuwuphawu oluhle kakhulu kubantu abaningi. Naku singakusho one, ngokuqondile uma uphupha umuntu kuwuphawu oluhle uma ekupha iy'thelo. Lusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi-ke lindela ukuphiwa umuntu iy'thelo kungekudala. So wasizwa nje kunabantu ababoniswayo into zokwenza kusasa. Ungaphupha bekuphi iy'thelo namuhla, tomorrow qhamuka umuntu ekuphi iy'thelo. Ungaphupha umuntu ekuphi iy'thelo ebusuku, ekuseni uthole ekuphi ilantshi ley'thelo, yabo. So kuqondile, yabo. Kodwa if akukho njalo singaba ngokunye. uJobe 33 verse 14 ngokuba uNkulunkulu ukhuluma kanye yebo nakabili umuntu engakunaki ephusheni nasembonweni wasebusuku. Lapho kwabantu behlelwe ngobuthongo obunzima bozele emacathini khona kuyovula izindlebe zabantu abeke uphawu ekufundiseni kwabo. Yabona uNkulunkulu mhlawumbe uzokutshela ukuthi-ke khona uzokupha lezo thelo. 2, kodwa kwesinye isikhathi-ke uma kungenzeka uphupha umuntu kuba uphawu oluhle kakhulu ukuthi uma ekupha iy'thelo lokusho kungenzeka ukhonjiswa ukuthi uzoba nenhlanhla, ngoba kwabanye kuba inhlanhla nitshala kahle, kwabanye kuba impilo enhle futhi emnandi. Nokubusiswa-ke ngempumelelo, ukuchuma emkhakheni. Abanye abantu uthola ukuthi bevele yifunela umsebenzi, bemupha iy'thelo athole umsebenzi. Omunye baphe bemupha iy'thelo abe nenhlanhla yokukhushula esikhundleni. Omunye abe nenhlanhla athole umhlomulo, athole amabhonasi etc. Wamahubo 128 verse 2 ngokuba kuya kuhle umsebenzi wezandla zakho ngakuba nenhlanhla nempumelelo. Number 3, kuyenzeka futhi umuphupha umuntu uphawu oluhle kakhulu uma ekupha iy'thelo. Lokho kusho ukuthi empeleni uzokhulelwa noma ukhulelisile wena, kunomuntu omkhulelisile noma uzokhulelwa uma ukuthi usebudlelwaneni. Amahubo 127 verse 3 bheka abantwana bayifa elivela kuNkulunkulu, isithelo sesisu sikumvuzo. Number 4, kwabanye uma uphupha umuntu kuba uphawu oluhle ukuthi uma ekupha iy'thelo ngasho ukuthi kungenzeka lo muntu ukukhonzile futhi uzokweseka, angakunikeza izeluleko, angakunikeza uthando noma akupheke imali uma kuwumuntu omaziyo. So ungalindela nothando. Sabonga kakhulu isibhela uma umuntu ekupha iy'thelo, when you dream of someone giving you fruits or vegetables, iyafana into eyodwa.